Kwintokozo ukuthi uyaphila igama upastor nge-channel inyoflick uNkulunkulu kulonde kubusisa la khona sibheka nje udaba la kafushane luka Jacob ngamphalala. Ithi uma uphupha-ke ugwaza abantu ubalahle ngesigangani baphinde babuye baphinde kanjalo. So la ukhuluma ngogwaza sizobheka la ugwaza maphupha ugwaza abantu noma uphupha nje ugwaza wena akusi uphawu luhle esasiningi. But then asilibheki kanje ukuthi uma uphupha la ugwaza omunye umuntu lolo uphawu olube ngoba into yokuqala engayisho la ngasho ukuthi mhlawumbe kumele uzame ukwehlisa mhlawumbe ulaka into ukuthela noma ke umoya wokufuna mhlawumbe ukuziphindiselela ngoba mhlawumbe uzosidonsela ke amanzi ngomsele ngokwenze njalo. Psalms chapter 2 Samuel chapter 2 verse 16 ithi as they grappled with one another each one stabbed his opponent with his sword and they fell dead together. So that place is called the field of flints. It is in Gibeon. Secondly, uma uphupha la ugwaza omunye umuntu uphawu olubi futhi olungabeli uchazela ukuthi empeleni kungenzeka wena unento ukuthela futhi ungase udale umonakalo uma ungalitholi usizo. Proverbs 29 verse 22 it's people with quick tempers cause a lot of quarreling and trouble. Kanti singathi thina okwesithathu uma uphupha ugwaza omunye umuntu uPaul ngabe lusho uma umazi lo muntu lo lusho ukuthi kungenzeka lo muntu ukuphathe kabi futhi usufuna ukuziphindisela uma ungathola ithuba. 2 Samuel chapter 3 verse 27 when Abner returned to Hebron, Joab pulled him aside to the middle of the gateway as if to speak to him privately, and there Joab stabbed him in the stomach. So Abner died in revenge for the death of Asahel, Joab's brother. Number 4, uma uphupha ugwaza umuntu uPaul ngasho ukuthi mhlawumbe ubhekene nokukhathazeka uma uphupha mhlawumbe sekugwazwa wena empeleni uphupha ugwazwa uphawu olusho ukuthi kungenzeka umuntu obhekene nokukhathazeka, umuntu obhekene nokudumala, umuntu mhlawumbe obhekene nokudangala noma ubhekene nosizi futhi lokho kukuzwisa ubuhlungu noma ke kukuzwisa ubuhlungu futhi ukubona mhlawumbe abantu sebakujikele, yabona. Psalms 73 verse 21 ithi ke when my heart was embittered I felt stabbed in my kidneys, yabo. Number 5, uma uphupha ugwazwa uPaul ngasho ingozi lungasho uzungu nanokuthi mhlawumbe usukuzokwazi ugwema icebo lezitha ngokuthi uqaphele ukuthi isikhathi usichitha kuphi, yabo. Isaiah 13 verse 15 ithi ke whoever is found will be stabbed and whoever is caught will die by the sword. Shula isho ukuthi ufuna uqikelele ukuthi isikhathi usichitha kuphi ngoba la uchitha khona isikhathi ila ungalimala khona, yabona. Number 6, uma uphupha ugwazwa thina singaphinde sithi uPaul ngabe lusho ingozi, yabo. Lungasho mhlawumbe umbango noma lingasho ukuthi umbango wemali noma kwempumelelo uzokwenza abantu bakuphendukele noma abantu bekujikele futhi ke ungaphinda ukudalele nezitha. 1 Timothy chapter 6 verse 10 ithi for the love of money is the root of all evils. Some people in reaching for it have strayed from the faith and stabbed themselves with many pains, yabo. Number 7, uma uphupha ugwazwa uPaul ngasho ukuthi kumele ukukhuleke futhi uqaphele ngoba uzozingelwa futhi uzokhashelwa
abanye abantu ngenxa ke yevangeli noma ke mhlawumbe yokwenza umsebenzi wenkolo yakho. Zechariah 13 verse 3 ithi, it will also come about that if any man would dare to prophesy, then his father and his mother who bore him will respond to him, you will not live, because you are speaking lies in the name of the Lord. Then his father and mother who bore him will stab him for prophesying. Yabo. Number 8. Siphethe ngokuthi thina uma uphupha ugwaza futhi uphawu olubi oyabuye lusho ukuthi empeleni uma ugwaza umuntu omazi olusuke lusho ukuthi olingasho ukuthi empeleni lo wamuntu noma nje omunye umuntu omjwayele ngenzeka ukwakhela mhlawumbe uzungu sofuna mhlawumbe umqaphele yabona. Kodwa uPsalms 55 verse 12 and 13 ithi, for it is not an enemy who taunts me, then I could bear it. It is not an adversary who deals insolently with me, then I could hide from him. But it is you, a man, my equal, my companion, my familiar friend. Yabo. Number 9. Uma uphupha ugwazwa futhi. Uphawu olubi futhi olungakhomba la uma ugwaza umuntu osukumazi olusho lo muntu lo noma omunye umuntu omjwayele uzokujikela futhi uzomelana nawe empilweni. Psalms 41 verse 9 ithi ke, even my close friend, someone I trusted, one who shared my bread has turned against me. Number 10. Uma uphupha ugwazwa futhi uPaul ngabuye lusho ukuthi umuntu omaziyo ugwaza umuntu osukumazi lusho lo muntu loyo noma omunye umuntu yabo ukufisela okubi futhi uzama mhlawumbe ukwenza kabi kodwa uzenza muhle phambi kwakho uphinda ukukhulumise kamnandi. Psalms 55 verse 21 ithi ke, his speech was smooth as butter, yet war was in his heart. His words were softer than oil, yet they were drawn swords. Siyabonga. UNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekusikelele. Ungakhohlwa ukwenza okuhle, ungakhohlwa ukwenza okufanele. Subscribe ku channel, like le video leyo, like namanye ama video. May God bless you.